Lalela Mbongeni. Inkosi sifile manje. Ngikwenzile bekumele ukwenze. Seyisikhathi ukuthi ukhokhe nawe. Ngicabanga ukuthi uzongibhazisa. Uzakugoqa nyawo. Uzolandela le nkosi. Phinde ngathi izokwenzeka ngidala. Ngizokhokhela Somiso. Nokafaka ngcono. So yes. Ndifuna futhi ube nesiqiniseko sokuthi angeke endlini yakhe. Ihlale sophuza. Singisana nje. Wangene nanendaba mina noMasicoze nokudlala lapha ekhosini. Mina ngifuna ngokwami. Ungakhohlwa ukuthi ulala khona nje namhlanje mina. Uyangikweleta. Mbongeni. Ngizothola imali yakho. Kodwa wena kufanele izinto ongakutsheli. Ngizobela uhambe nje. Siyoshela abantu abathi. Sinike into ngidlule. Sabadinga. Futhi ungakhohlwa ukuthi ngiyempilo nje ncane. Ngiyempilo ncane. Ukudodi. So nazi abantu abancane. Ungayisango ezwayo. Ahlazi. Usuka. Ndodo Mbongeni. Sesithemba ukuthi ngikusisola. Uzubenami uzafika usulogcina. Uzubenami uzafika usulogcina. Uzubenami uzafika usulogcina. Uzubenami uzafika usulogcina. Yeah, uhluphekeli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba nguye kuphela wasusizilwa. Ngisuka phi ngiyaphi wathatha inhliziyo eyike wafaka inhliziyo kamoya ngabe kade ngafa. Zingicela lapha sisitha sami. Uzubenami Ondaba ezitha. Yebo. Njoba sazi ukuthi sihlangane lapha nje namhlanje. Sizodinga udaba olubalekile lwekusasa lalombuso wethu. Inkosi uMbatha kasekho. Uma engasekho kuzomela sithole indlela ukuthola uBhambatha ngoba ngaphandle kwaBhambatha angeke sikwazi ukuqhubeka nale. Nabaphansi nabo kuzomela besinikeze umhlahlandlela nenkosi bengeke. Ngiyazwakala lapho ugazi. Ngiyazwakala. Ukhosi bethu buyantenga. Umbongeleni uthathe wonke amandla. Kanti nabantu besigodala abahloniphi. Kushaya. Njengoba sonke sesizwile ukuthi uBhambatha ube nesibonakaliso. Bekungaba kuhle ukuthi naye bekhona la. Ezosichazela ukuthi yini lefiswa ngabaphansi mayelana nekusasa la esikhosi. Kodwa ke okuyosiza ukuthi ebe khona uSolumuzi la ngoba mangathi uSolumuzi akekho uzoba nenkinga uyena umuntu oyidlalifa yala inkosi. Benginombuzo. Ikahle la sihlelile ngoba baBhambatha loyo akaboni. Njengamanje uyena yedwa umuntu owazi ngokufa kwenkosi. Kodwa asiboni lutho amsize ngakho.
So mina engikucabangayo ukuthi nje kumele sibhekele umphakathi wethu. Ngoba mangingenjalo koqhuma sanhlamvana ezinye zofekethwa. Angiyeza bashona. Ngiyeza vele. Kodwa mina ngicela bengicela ukuthi senisinike isikhathi sokuthi ubhabathele athule lo myalezo ubelibakazi kuze sizowazi ukuthi sikhulekela phambili siyakuba ngoba ngiyathemba banaso isixazululo sakho kona kuyamoshakala kodwa asilinde amajuma ngiyona Ngiyezwakala Ndlovukazi. Umbuzo enginawo la esekuthenini siyothini umbambathi egcine ngokungaveli. Futhi siyokwenza njani uma uSolomuzi enqaba ukubuya? Ngoba isihlalo sethu lesi sifuna uqiniso. Umbongeleni ufuna usiphaqobala lesikhundla. Uma nje isihlalo sithi siyathula siyabukela. Abantu bethu la ngaphandle baphelelwa ithemba manje. Bambathi uzobuya. Uma ebuya abaphansi bazosikhombisa ukuthi bafuna kwenzakaleni ngobukhosi. Kuze kube njalo ke. Uzomela isihlale ethembeni. Kumasiko nekusasa ubaba wethu asinwela lona. bese ngishilo beboshado ukuthi nje siphele isikhathi izovela sebekhulumile abadala bakhulumile ngezwi elikhulu elinamandla sabisayo vumani bo bangethile isexwayiso sezinto ezimbi ezizokwenzeka la ekhaya unogulo khona nokufa kuzoba khona la esigodlweni Angishayivumi akusakhulumi-ke abaphansi kukhuluma yena umthiya uqobo ningizwa kahle uyakhala ukhala ngokudlula kwakhe emhlabeni igazi lakhe nomoya wakhe awuthandi ukuphumula angishayivumi ufuna ukulungiswa ukudlula kwakhe emhlabeni nakufa kwakhe ngesimanga sikaPoison iniyangizwa abantu abami yini esingayenza ukuthi umoya waphulana ngokuthula Bhambathi yebo khulumani Nhlonhlo athala zikhona impendulo futhi zisobala Mandlovu uyabona kuzomele ubukhosi ulungiswe ngendlela eqotho ubekwe ngendlela esemthethweni uSolomusa uyena ozomela ingene esihlalweni angizwa angishayivumi ukuthi nje abadala sebemkhethele uSolomusa umuntu ozosavusa lesi siqotho onkosi
unkosikazi wakhe uzoba khona ukuthula kule ndawo uqonde isimo lakhona lapha esigodlweni anisayivume batala fumani bo Ukusobala lapha bangathi ukuthi imnyama kubona kumele simthole uSolomuzi. yebo Ngoba masohlala lesinethezeke angeke ukhosi bethu kuhlale kulini. Phumani gazi lemthole. uyabona abona mkazi kuzomele ulungise izinto uthi ukutshulungisa lezinto esimele samadla okuthandaza zonke izinto zobe sehamba ngendlela ngoba amathunzi nokufa kuseduze abatholakala uSolomusa zonke izinto zobe sehamba endlela ekusuka ngayo abadala yayi umani bo Kahle kahle ninjani ngathi nina? Nimngabe kanjani umfowethu ngaphandle kwe-postmortem? La babekazi. Ungana ukuqhefezela la. Awuthi uyazi ukuthi sonke sisilile la khaya. Kahle kahle yini yenzeka la ebukhosini? Hayibo. Yini yenzeka la ebukhosini? Yagaza nangu lomntwana. Mina ngidinga udokotela, mina ngidinga ama-results e-postmortem. Manje akuna will yafundwa la. Mina ngidinga ama-results mina. Wo babekazi. Leli ndawo nephumile manje esandleni. Senza njani mase kunje from now? Kulula. Okokuqala. Kumele sithole udokotela. Umtshela shintshe yonke le nonsense ayibhalayo. Abhala ukuthi inkosi idlele. Sezwana. Sacela lapha. Bathi kuqhuba. Mathola udokotela. Uyanqaba ukwenza lento. Usabela umsebenzi wakhe. Lo uzomoshela. Lapho ukusithinga le. Hayi lokho phela. Sekufanele ukuthi nimtshele ukuthi ocrosatin yini imvile nayo. Akhuluma isinelo. Sengifull set. Ngidlo uCream Gabadia. Wethu mama. Bafowethu Makruger. Queen Kruger. Ngicela ukuthi sigangawo ngamaLondon. Alanda zonke imashana. Ngicela ukuthi sigangawo ngamafoja. Afoja zonke imashana. Ngicela ukuthi sigangawo ngqo emhlophe ethe adenka zonke imashana. Ngicela ukuthi sigangawo ngeintsabelo. Esabela zonke iphefumulayo. Wethu mama. Ithi nje ikangaki ngifojelayo. Uyashayisana Kruger wethu nangani. Nanga impela ukuthi ngifojelayo la emashayo. Sithi nganempunmushe. Ayina nempunmushe. Sengisho umshishi ommeli wasebukhosini. Yes, ngicela ngizoqhasa. Nanga impela. Yabo lo. Yes. Kuzomela simenze ukuthi abe sehlangothini lethu. Kuyo yonke into esenza kufanele aseseke. Ukuze sizokwazi ukuthi siwinele ubukhosi. Ayi kwesibili. Kumele nihlale phakathi ubuselaphi. Angifunda ngalodi la ngicabanga indaba yobukhosi. Ngalodi la. Yes. Ngifuna wonke amehlo abheke kuyena. Konsezwana ukuthi. Yes, siyaqala. Ngiyakuzwa kodwa. Manje sithenike ngobabekazi. Ngoba phela ngizengandlebeni ukuthi ushaye uthenda sithabeni. Oh. Usho siswami. Hayi kumele simthathe lo buya namthika. Zonke izinto zohamba kahle. Kahle. Ngizaqala nje ukubonga ukuthi ngigcine nifikile. Ngiyazi isikhathi sizima kakhulu lesi emndenini wakashana. Kodwa ke ngibonile kumele sikhulume ukubalekile. Lolu daba lesihlalo.
njengoba naninazi ukuthi mina kumele bomholi obomholi olandelayo. Ubaba ushiye kulolu usizi sididekile futhi siphazamisekile. uSolomusi ugcwele inkawu. uSolomusi wahamba ngisho ubaba isadla Nhlanvana. uSolomusi sewalahlile amasiko wethu. Yazi baselapha usasemncane. Yini le kwenza ukuthi wena ucabanga ukuthi ungabhekana nezinkinga ezinkulu kangaka? Mina ngiyazi ukuthi ngimncane, ngiyavuma futhi yebo ngimncane. Kodwa yonke into eyenzayo esigodlweni ngiyazi ukusuka nokuhlala. Mina la esigodlweni ngikhule ngibukela kubaba. Ubaba bengibuka yonke into akwayenza la esigodlweni. Ngibuka nomkhandlu mawenza izinqumo. Bengifunda mina umkhandlu mawenza izinqumo. So ngiyacela ukuthi singavumelisi yasethu ingene phakathi kwethu. Kuzwakala ukhuluma ngokuzethemba impela. Kodwa nje ukuzethemba kwakho kukodwa ngeke ukusize kulento le esibhekene nayo. Uyakudinga ukwesekwa uqinile ikakhulukazi ngabantu abadala nabaphansi kuloko. Ngiyithembisa ndaba zethu. Ngiyithembisa futhi ukuthi amaciko nosiko la ekhaya ngizoligcina. Isithunzi sobukhosi bala ekhaya ngizosinyusa. Ngicela nje ninginike ithuba. Unephuzu nkosana. Ukuhamba kaSolomusi. Ushiye elikhulu igebe lapha. Kodwa kunomsebenzi omkhulu. Kuzomela uyiprove kithi nakubantu ukuthi yebo wena ungalida ngamandla nangokuhlakana. Njalo. Ukusho khona uzomela ngizimisela ngempela nakumadlozi la ekhaya ukuthi angeseke. Ngicela na kwisigodi sikaShando sisonke ukuthi singeseke kuze ngikwazi ukuyinqoba lento. Ngiyabonga. Ngiyaxolisa ukufika late ngibanjezwe itraffic. Ngiyabonga ukuthi nginitholela liphelele nonke la. Ngiyaqonda ukuthi sihlangane ngesimo esinzima. Kodwa ke nami ngize la ukuzokwedlulisa isifiso zenkosi uMbatha ezokugcina. Njengoba iwili yakhe ibhalwe kanje. Qhubeka baba silalela. Ngicela ukuqhubeka. Njengenkosi uMbatha, ngizolisa ukuthi iWilliam yokugcina le. Kumfowethu uMbongeleni, nguyena ozoqhubeka ashaya imithetho la ebukhosini bakwaMbatha. Ebambisene kanye naye unkosikazi wami omncane uNandile. Abe. Osasebhizi naye ngesifundo zakhe zobudokotela. Okuyothi lapha ebuya kuyaba uyena oyolekelelana naye ekushayeni imithetho la esigodlweni sakoMbatha. Kuyindodana yami encane uBuselana. Yena-ke uzoqhubeka nesifundo zakhe ukuze akwazi ukuba ilida yakusasa la ebuholini baseMambatheni. uNdlunkulu yena uThozama uzoqhubeka namanye amabhizinisi akhona la ebukhosini bakoMbatha. Kodwa ke yonke into ayenzayo uyawuyedlulisa kuyo indlovukazi uNandipha nanoma ngabe yini ephathelene namabhizinisi ala ekhaya. Bese ke umkhonto babamkhulu wala ekhaya eMambatheni uyawuqhubeka ube kuye uMbongeleni. Okwakho ke babekazi la esigodlweni sakoMbatha akukho wena watshelwe khona. Indawo yakho yona ithathiwe ayisekho la. uSolomusa naye akasenayo indawo la esigodlweni. Angeke yenzeke leyo, ubaba thina besithanda.
Uyabuhlala phansi. Angeke kwenzeke lento. Ngeke simvume kwenzeke lento Hlala mama. phansi, hlala phansi. Hlala phansi. Isizathu esenza lokho ukuthi uSolumusa ubafulathela abantu bakhe. Akazange azabanake. Ngakho ke akasabuya aphinde abe nendawo la esigodlweni saboMbatha. Uyathi konke lokho kwenta lapho. Akukho kahle. Khona impilo engahambi kahle la. Khona impilo engahambi kahle. Lalela uMbatha wayesinaka njengomndeni. Uyangiva ukuthi ngithini? Usoqhamuka namhlanje usitshela ukuthi hey sikebengi lesi Akunambongeni nohlala la. sikebengi lesi lengasinuke lesi sihlalo. Akunambongeni nohlala la. Amazwi akho sisi. Ngeke. Awasho lutho. Khohlwa. Awulokhosi. Ungubani? By my brother's wish. Angeke kwenzeke lento. Ngeke simvume futhi nenzeke leyo nto thina. Ngisamna lesibhamu sakho special. Mhla phansi. Lalela ke ngikutshele baba. Lesi sihlalo uMbatha usakhene izizotha. Ngiyakulandela amasiko. Ngabe siko leli? Cha, ngiyaqonda ukuthukuthela kwakho. Angiboni ukuthi uyaqonda. Kodwa ke iwili iyanibopha ukuthi akukho enophinde nikwenza. Noma bethiwe yini onofisa ukisho, kodwa iwili ekushoyo yilokho ekushoyo. Nami ngithuke ukuthi Akusona isiphetho sewilisi. Akusona. Yegazi. Yini le? Yini le ngiva? Solumusa deserve ithuba nakulelo. Yebo. Wena hamba la. Into ehlala. Sukuma nathafanele lehamba. Thangilo wena. Simbonani. Dr. Mbenalo from Jeju Hospital. Let's see result. Kusikuthe. Ama results. Tholakala ukuthi inkosi cha siswami. Sithi ngiyafuna. Ngisebenza ngeprocedure. Sola mina wena. Ngizokubulala lokho. Selfie. Mongoleni wenza kanjani lento yenzayo? Suka today uzoba inkosi. Ngizomgcoba indawo yakho zovimba even wena Bambatha. Wena mkasi. Oza kimi. Somele ungigcobe. Mina ngizothatha isihlalo somkhosi. Ngeke yenzeke leyo nto leyo. Mkasi mkhosi. Angeke yenze lento leyo. Lesihlalo sidinga umholi oneqiniso futhi oqotho. Hayi umbulalo ofana nawe. Wena hlala phansi. Kakhuluma inkosi encane lalela. Mkasi. Awunamandla. Ngaphandle kabhuti wakho. You are nothing. Yabuso lo musa. Mongoleni uphunyule lokho. Mongoleni umbulalo wena. Uthekwe, hlala phansi. Finyelana. Little Prince, hlala phansi wena, wazini la. Khuluma abantu abadala manje. Hleba. Ya. Yenzakalani? Kusini. Members, asilungisa lesimo sifunakele konke le ndawo lesimo. Hayi, indaba ezitha. Bana wesizwe. Awukufunda. Cha, sithatha njengamaphoyisa
Sizonakekela nje isimo ndaba umonakalo wonke sikhona sinakekelile okwenzakalayo. Kodwa ke indaba ezitha ke uma ngabe indaba ezitha kukhona bese afuna ukuqedelela uqeda kwenze ngakwenza konke akuqede. Usiyosithinta kuzosithinta undaba silekelela Hayi man, lenta ilungile lo yenzayo. Uzomnyaka nje kanjalo. Indaba ezitha. Detective, Wena wesizwe. uyawazi umsebenzi wakho. Wena umuntu. Ngizokukhumbula embusweni wami. Indaba ezitha. Siyabonga. Cele. Ngokuhamba nawe. Cele asibiza lamanye ama-member sithathe siphume naye. Cele. Ngani? Ngicela, ngiyanusa. Angeke nikwazi ukuyeka lo muntu athathe isihlalo sobukhosi. Umuntu ami lona. Ngiphendle kahle. Lalela Solomon. Njengoba ungibona ngilami, ngizele uzokwenza umsebenzi wami. Hayi okunye. Umsebenzi. Ungakhohlwa ukuthi ubani ukhethile. Ungakhohlwa ukuthi ubani usomaqhuzu. Umbongele namaphezi kakhulu kabi. Engafuni ukuthi ngekho. Uma uyithanda into yakho noma uyikhathalele uzovala lo mlomo wakho omkhulu. Noma soba namanye ama-accidents. Anjalo. Ngiyakuzwa. Akukho ukuziphusha. Into kanjalo. Mfanazi. Kanti ke wona ketshana mowadala nje ngaphandle. Yonke thini ujalile. Shayisana. Ngiyakuzwa. Wena ukuzwa amadala la ukubani. Hayi. Uzaqola khona sana. Zithi nje. Yabona ke manje. Sihamba naye. Hayi. Oh, my dear wife. Buka nje mfowethu, wakushila yonke into. Wangishila ngisho nawe. Buka nje. Sihlika kanjani? Ngiyabonga sithanda sami. Kodwa ngaphambi kokuba siqale, awucabanga ukuthi fanele sishintshe umkhandlu? Shintsha umkhandlu. Yakhona iphuza le-right lelo. Kodwa kuzomele siphikhe amakhansela azokwazi ukubambisana nathi. Angeke azasikhaphela nokhosi. Sithando sami. Yabona la, sidinga abantu abathembekile. Abantu abazokwazi ukusimela. Enye into nje fanele siqaphele. Asidinga abantu abazolokhu besibuzile ukuze singayazi ukuthi iqhamukayo. Ya. Right impela lo phoso. Yabonga ngeso sizosekana sihlale ndawo sibambisana. Lokhosi kuzoba. Yabona nje sithanda sami.
Ngiyafika lo bukhosi. Singabudedeli. Ubheke nje. Fanele sibambe ngezandla. Ucabani nje sesiphethe sonke lesigodi. Kuzokwenzeka as you wish. Thanda sithando. Manje nini nizongibheka nje? Sanibonani. Ansakwazi ukuvusela. Khanda lakho. Ansakwazi ukuvusela. Kwenza njani? Bantu abami. Nisizele nokufika. Niubonile ubukhosi babuthatha kanjani? Nibonile ukuthi asiphephanga kanjani la bukhosini ngendaba yambongeleni? Akusasiko ke kona lokho. Akusasiko kona lokho. Naku babweni. Ubabani bamfakile upoison nakuthola. Kodwa solo nibona ukuthi lana kusekhaya. Angisazizwa nokuthi ngikuphi ngikwami noma ngikuphi. Kodwa kuzokwenzakalani ngomndeni wethu? Ikhaya lethu. Ndlovukazi. Asindawo. Sizokulwela lokho ngokwethu. Manje mfana wami. Bantu abami, ndodakazi nawe ndodana. Anginikhulisanga ngodlala. Nikukhumbule lokho. Kutoba nendlela esizoyilungisa ngayo lento leyo. Angeke ngibavumele bethathe izinto zika baba. Thina komele sisukume. Yebo mfana wami. Sibuyise isihlalo sale ekhaya. Yebo. Sibuyise isihlalo sikaMbatha. Manike. Kodwa mama sihlasela. Baba nihlasela. Neba sihlasela. Lalela. Nibohlakanipha. Nginihambisile esikolweni angithi. You have to be smart bantu bami. Khona indlela ma. Kutoba nendlela esitoyincuba ngayo lempi. Ya, sizoyizama. Tabezet. Stemkhulu. Ube wendaba. Afuna ukufocus umsebenzi la wenza. Ngizela ngifuna isikhuluma. Wangithembisa ukuthi sizoba sonke. Kodwa manje ngasenza into wathi angenze. Ngiyafakela inkosi chef. Kodwa manje usangibheka ngisho ngibheka nje. Ndio. Wakhohlwa senginkosi manje. Yes. Njengoba sifuna focus. Safuna amandla. Utheni-ke ngisivumelana sasenza. Ngoba mina kade la yonke into okumele ngiyenze ngenxa yakho. Kodwa manje sengihlwibi nje umoya omubi. Kanjalo nje. No, anginjalo. Okwamanje safuna ukufocus. Bhekela nesimo esilandelayo. Njenganje. Senze. So mina ngithuluzi mina. Usebenzisa masiqedile usebenzisa ukuphosela uphathi. Kanjalo nje. Be careful. Lalela umbongeleni. Mawufuna ukuthembeka kwami. Somele ngibonise ukuthi ngibaleke kangakanani ngesikole. Ngoba yena papel khona. ungahlala kulihlalo ohleli kusona. Kodwa ukhumbule ukuthi obani bakusizile. Hayi baba Sizo, uPulindiwe. Hey, bengisathi ngiyabuza. Okay, mantombazane, layilani. Nindaba. Sengilungiselele ifeature yethu. Layilo ngilungiselele ezobusuku. Wena? Ngempela. Yebo. Ngimenze nje wabona nje konke lokho kubaleka kwami. Ungibhekile nje. Bona indlovukazi kusasa. Ukwenzile. Bese singakwenza. Ayangazi ke ngalapho. Mhlawumbe kuzomela uhlakaniphe intombazane umenza abone ukuthi
Ungaphezu koba mid. Kodwa ke ngibhizi kakhulu my girls. See you. Okay. Ngika indlovu kaSaxon. Bayet. Khona lengakusiza ngakho. Onjani? Bayet becabanga yena. Noma abe yini kufunayo. Noma abe. Ngazwela ukuthi nesizwe. The wrath of the ancestors has indeed befallen the Mbatha kingdom, a punishment for the sins that have tainted the royal house. Once prosperous and fertile, the land is now scorched and barren, its crops withering beneath an unrelenting sun. Livestock, the kingdom's lifeblood, die from starvation and sickness, their once vibrant numbers dwindling. Rivers that once flowed freely are now dry, leaving the people thirsty, weakened, and desperate. Clinics are overwhelmed with those afflicted by strange ailments, but remedies are scarce. Despair spreads as hope fades, with the kingdom teetering on the edge of collapse. The people sense that this suffering is not merely a natural disaster, it is a curse, a reckoning sent by the ancestors who demand justice for the imbalance that has disrupted the sacred order. Chaos reigns in the royal house, where betrayal, greed, and the abandonment of duty have awakened ancestral fury. The echoes of the past call for retribution, and the kingdom's survival depends on the restoration of balance. The ancestors will not be ignored, and those who have forsaken their responsibilities must face the consequences, for this is the dawn of Armageddon in the Mbatha kingdom. Only through reconciliation with the past and a return to tradition can the kingdom hope to survive. Kwenzenjani? Mama. Khuluma umama kwenzenjani? Uthobekile. Ngiselapha ngudodakazi wami. Ukudela ukufa. Nodokotela abamsiza kalutho. Makhathini lento ayikho mayelana nawe nendodakazi yakho. Nami umntanami uvese waquleka nje esikoleni. Uphelele kulezi zami izandla. Odokotela bamsazanga ngalutho. Kodwa ngiyasola ukuthi abaphansi benza yonke lento. Impela sigalekisiwe. Lokho yinkomba. Ushona phansi kwethu. Nombongeleni. Akasanga uphakamise umkhonto enkethe ebekwa. Kanti nabadala bathukuthele. Kusobala ngempela ke manje ukuthi bakwethu ngeke sikwazi ukuyiziba le ndaba. Kuzomela sisukumele ngokukhulu uphuthumo ngoba phela abantu bayafa la ngaphandle. Isizwe siyafa la ngaphandle. Uma lokhu sihlala nje singayiphakameli
lobumnyama buzongabela thina sonke. Mkhandi, mina engikucabangayo ukuthi sibize yena lo uBhambatha. Angithi iyona nyanga yala esigodleni enkulu. Uyena mhlawumbe abaphansi bambonisile ukuthi kumele senze njani ukuze siphume kulento le. Sizwe sikaphunga noMageba. Nami ngivumelana naleli phuzu. Akabizi uBhambatha. Kube uyena ozosinikeza umhlahlandlela ukuthi senza kanjani kulolu daba. Ngoba uyena okwazi ukuzwa ukuthi abaphansi mabekhuluma bathini. Siyeke lento mkazi. Impela engathi kuzomela ukuthi sumele ngokusheshsha lolu daba. Singaze silahlekelwe yeminye imiphefumulo futhi. Kanti nabadala impela engathi nabo badingi banezidingo zabo. Siyeke lolu daba. Asinyane, siyeke. Usendleleni uBhambatha sengize ngamthola. Uzothatha isikhathi ngalo. Uyathelela nje. Thokozani bomkazi. Ingibize ngasabela. Ayikhola. Kubadami lokho enkulu. Hlambuluka Bhambatha, hlambuluka Bhambatha. Uyabona abadala. Angitshela ukuthi uzomele kutholakale umntwana lona wabangwane abathi Mzinhle. Azogana khona la ekhaya. Agane uSolomusa. Uyena ungihlisa yonke lento ukuthelo yabaphansi. Bese kuba khona nokuthula khona lapha esigodlweni. Ivumani bawo. Uthakala. Kusobala ngempela manje ukuthi angeke sisakwazi ukulinda. Kuzomela ngokukhulu ukuphuthuma umuntu athumele abantu beyosicelela ebukhosini bakwaDlamini. Ngoba masike salinda ngempela abantu bakithi bayaphela. Njalo umgazi. Uyabona uzomele niphuthume isimo esisokuthi uyiwe ngale kaNgwane. Lento ayimayelana alobukhosi balapha komthiya onyambuzi. Kepha imayelana nesigodi. Nawo wonke umndeni balake unjalo. Thokozani gogo. Lapha nje kunemlayeto ngokuthola kulabazali manza. Umlayeto uthi ngosatana uSinhle kwamele agane uSolomusa. Yebo njalo. Endiloko abadzala akukhuthatile ukuthi uyawuphethela khona kaMbatha. Labo sibusiso kubo labadzala. Kunjalo. Uswele khehla. Uswe kahle. Makhosi. Kodwa ke
uZinhle akusiyona yodwa indodakazi ebukhosini bakwaDlamini. Kuzokwenzekani uma benqaba ulolu bambiswano? Dumisani. Dabezitha. Angijazi kade ngisebenza inkosi leKotheme. Dabezitha. Suka manje sengizosebenza phansi komthetho yami. Angiphazamisani la. Hlala phansi. Awushiya manje Dumisani. Dabezitha. Yana. Mbongeni. Abaphansi bayakhuluma la. Bathi uSolomuzi fanele ashade uZinhle. uZinhle lo wasebukhosini bakwaDlamini. Lokho kuholela ukuthi umkhandlu wangapha ukhuphuka. Bayekele becabanga kanjalo. Lokho kuzwakala ngathi kuyithuba elihle. Awuthi yonke into izoba right emva kwalokho. Ingakho mina bengicabanga ukuthi qoqe bonke abafana bakhe abayingozi. Bafake yonke imigwaqo. Bevimbe onke amatraka angenela izitoro ezinkulu izitoro ezincane. Ikahle kahle ngifuna bebhubhuse kwasana. Basazi kahle lapha. Nandipha mngami. Ingakho ngakhetha kwabanike. Ingokuhlakaniphile. Kuzokwenzeka njengobusho njengokucabanga. Siphala sana. Yabuza sithanda sami. Ngokuhlanganyela sizoqoqa. Ngingakuphazamise yini? Kanti phela ngakugcina. Awunesikhathi into ocabanga, into esecabanga. Okay, kulungile. Kanjalo nje Mbongeni. Mbongeni kanjalo nje. Ngesikhathi sakho. Aw, yasemkhosini salute London nangempela ngiphakamisa nje ezase 339 sesizonke. Salute. Nibe inhliziyo ndimkhosi wangakithi ekhaya. Bengisawe phezulu elifoolish. Yes. Mfethu ma. Nami impela ndoda mfethu. Sowazi kahle wafesha washayisa wena mfethu ma. Yazi wena mfethu manje izinto zithini? Yes. Izinto zithi masiqonde. Khrukhru uqeda umdonsa ngamqanda mfethu. Ngiyangibamba ngalowo line so ngalowo time. Yazi uthini khrukhru kakini? Ndi shoot to kill. Kodwa manje la funa relax. Siqonze handbrake. Nokuba uqondile ngidinga igwegwe la. Kuzo sonke lezi zinto lezi. So thini plan? Ndoda mfowethu. Queen Kruger. Ndoda yamadoda mfethu ma. Ndoda yashayisa amadoda ama-upsets 48 hours. Kwelase number 4. Wahlanywa sojele. Bathi hayi babhaka nice. Mfowethu, ugcwela ngithi uthi sikangako mafoja mfethu ma. Engiyifojayo ukuthi ngonyaka wena ndoda mfowethu. Sikhona mhlawumbe isidingo sokuthi siqale sibadlalise ngama-gunpowder. Noma ke mfowethu, ngokuyifoja kwami. Asibadlalise amaginqonqo. Bekugcwala amanzi emadolweni.
sibashayisa isikomoda one-way or kanjani nangempela salute thithi nje 336 sezizonke nale flag ayikho ngaphandle lalela la uzekhwela akukho ma-games esiwadlalayo la sidala kumele siyidale ukudlala ama-games kuzosizana lana kumele senze into abangeke beyikhohle labantu basobhizi dlala ama-stores la angeke befunde abasoze bafunda ngesinto eshiwo boss mayenzeke hayi kanjani ngoba phela ngicwele ke sikangako ke ngentsabelo ezisabela ukuphefumula akeke thisha mina salute ayikho ngaphandle sithole ngemushi Queen Kruger la kithi bafowethu kungemzuzu nje lemonto ephethe antidote iyashayisa izobidlula kulo mgwaqo lo esi attention kuwona nangibamba lapho manje ke evumayo nephefumulayo maKruger kithi bekumele sinqume siyanquma bekumele siphikelelise indoda imashe mathamba amhlophe siyaphikelelisa kumele sishayisane le antidote yakho and mesifika lapha enkundleni siphezula ngesingamandla nangishayisana asilenzi ke iphutha ze ningilande futhi ngiyiphinda lento siphezula ngesingamandla yabonga ngoba sothatha le antidote yes kumele abantu bezwe ngenkosi yethu Yes. kumele bekhothamele yethu inkosi yes na kanjani nanini makumele iphefumula iphefumulise magenge sigcwale ngemasha phezu kwapho siphefumula esingamandla nangishayisana inombolo yendlela magenge yes iphumile inombolo yes manje njalo sengingaqoke maKruger kimi hayi na kanjani uphethe bani uphethe general wala manje amadolweni March! Hey, march, Manuela! You're feeling up good. There's machine. Oh, Freddy! Kruger! Ndoda madoda. Ndoda enkulu. Ndoda iphakamise iningi. Sesusebenzile umsebenzi. Sesudalile umsebenzi. Sewenza ke siphefumulisile yaphefumula njengoba usithumile iyalelo zakho sezenza ke. Yele nto kuyibuza yakho. Awunaba abantu Kruger. Yes. Nalini ake ngithi nje usesabelile uKruger. Salute. Angifika siyagcwala sisebenzi. Kruger, Steve Nyana pe. Imashi nao.
Hawu. Mama, kwenze njani mamkhisi? Phuza. Phuza mamkhisi. Majaha. Khuluma mama, kwenze njani manje? Baba Nduna. Sekwenza ngesimanga baba Nduna. Sabibambile imoto lebiphethe umuthi lo ozosiza abantu bethu. Hawu Nkosi yami. Kwenzakalani ezweni likaMbatha Nkosi yami umuntu akhile? Kodwa mamkhithi. Yenzeke nini into mamkhithi? Ngicela ukhulume nami, yenzeke nini? Ibonele ngokwamamehlo labana. Asiyadene esikhulu lapha emthini sakhona babona. Kodwa mathonga kithi. Salani senisicabangela ukuthi kusamboMbatha. Ushando. Senzeni ingangaka? Shandi. Sontshikazi. Hawu Shandi usefikile Shandi. Indaba esinti. Siyanemukela nina bakangwane. Ngabe senzeni savakashelwa ngene kangaka ilanga elihle kangaka? Awuthia. Siphuma kulela kithi. Iswa. Sasibona kusekufile isikhathi sokubuza salo sifeza ukufisa ukulaba phansi. Ngangicaphelwe sibone ukuthi side lakhaya atokhona ukushada ngaso. Uyathi ngiyakuva. Uyathi ngiyakubuda mfana mbuthi. Ngempela ukuthi kungasebenza njengoba phela Solomzi angekho angaphesheya nje. Kungabe umshado onjani umise angekho Solomzi? Ngingathanda boMbatha bomthiyazi. Ukubeka kini. Ngikhole ukuxhumana naye. Bose sishadise abantu. Siyathemba ukuthi kutosebenzela kithi sobabili. Ngibona ukufolo kakhulu naye. Sokulentokozo. Nokumbali. And uma ngimbheka uzini, ngimbona sibethela akasukumela zihle sikhona. Siyakwemukela mntanami. Siyakwemukela Nkosi. Siyakwemukela kwalangwane. Kwase kwakuhle ngoba lento sakaliba. Siyalo Mbatha. Awumododa. Umashana ngomqondo. Meshune. Uyanquma yonquma singabe. Abebe. Hayi kodwa manje siyakuthi hayi ngiyasaluthe. Hayi senzi. Hayi shethe yo man. Sheze ngale. Angikwazi ukushaya isheze. Asikawini lutho. Ayikho la. Zithini phoza la? Sis. Nikubeke ngapha benichithe yonke into leniphuzayo. Cela ningilaleleni kahle. Ningilaleleni kahle. Ngabona njengoba sikhuluma la. Nkosazana sebukhosini kaDlamini isifikile ilanga phansi kuzoshada uSolomon. Nikwazi kahle lokho
uSolomuzi ekwashada la princess sizoluza lokhosi even ngisho amadlozi azosijikela sokushona phansi. Manje-ke bhoza yami, sishonani mase kunje? Yes. Khona kumele kudaleke phela. Awuyicalele kwena. Yabona mina manje into esengqondweni yami ukuthi siphume sonke sigcwalele isigodi lesi spread ama-rumors sakhathalele wethenjwa mayigcina ifikile lento le kwabadlamini ukuthi bengasethembi sis. We have to make sure ukuthi awuqhubeki lo mshado. Angeke ngivumele lokho. Angeke. Akwazi uSolomuzi amashada eprincess. Ayisaqala lapho Kruger. Awuphefumule Kruger. Ndizokutshela yona. Yes. Kuthi into sesiyenzile. Yaze yafika nazo izandla zethu. Yes. Sokwenza into ibone ngamehlo. Uthomeke konke sikwenzile la. Yes. Wena yithi nje. Idespect la. Nangempela. Le ndlela esesenzile le akekho ngasivimba. Umhlaba wethu lo. Yazini ngokubambisana sizoyinqoba le. Yes. Akukho kungakwenzeka. Sizwena ngithi. Sizwena ngithi. Uma kufanele kuthathwe iy'nqumo enkulu kunalezi akuriskwe emariskwe sesikwazi waluma amakhwapha. Yazi thini into kwemfuthu 336 sesizonke. Salute. Yes. Ngempela izodaleka Kruger. Nakanjani? Akashintshe uqinisekise kuphela. Yisamandla. Nakanjani? Igazi liyashisa. Sesawushawusha isikhulu. Sisonke. Ayinqoba lena. Mona wakho Kruger wona seshawusha zonke. Masa abibi. Ayisiziphathe. Mana yazi namhlanje ngihalela ukudla okuhlukile kazi. Akasithi ngicela ungayenzi ngento ofuna ukuyenza. Nabesithi ngicela ungayenzi ngento ofuna ukuyenza. Yazini ibheke emehlweni. Uma waqala ukukhuluma washo ukuthi kwenzakaleni family yakho izoyithola isegadeni. Ngifuna ukudla lapho. In a darkened chamber deep within the royal palace, Mbongaleni revealed the full extent of his cruelty. Driven by a heart hardened with power and twisted desires, he inflicted unspeakable harm upon a young maiden, Zetu. She had served the royal family with dedication, but her loyalty offered no shield from the king's wickedness. His abuse of her shattered not only her innocence, but also the trust and peace of those around her. The kingdom, long oppressed by his harsh rule and now haunted by his merciless actions, became a place of pervasive fear and resentment. Rumors of his cruelty spread like wildfire, casting a dark shadow over the once revered throne. Mbongaleni's deeds became more than personal betrayals. They embodied a reign defined by violence and disregard for the sanctity of his people, forcing his subjects to confront a chilling reality. Their king, once bound by duty to protect them, was now the greatest threat they faced.
Ujabulani. Nkosi yami. Jabula uthi ngikujabulisile. Ngijabulisile. Sokuhlangela umhlangano. Ungijabulisa ngani? Lele. Sabantu banasha. Ungilethela udalo, ungilethela. Hamba. Ora ngijabulisa inkosi ngijabulisa amasiko lawa. Hamba. Mbongaleni, consumed by his unquenchable lust and emboldened by unchecked power, took pleasure in exploiting the maidens who served within the palace walls. Night after night he summoned them, caring little for their feelings or fears. To him, they were nothing more than instruments to satisfy his desires. Each encounter deepened his hunger for dominance and left the maidens bound by their silence, trapped by fear of the king's wrath and the growing hopelessness under his rule. As he reveled in his cruel pursuits, Mbongaleni became blind to the mounting resentment simmering within the kingdom. His actions were not merely sins, but wounds upon the land itself, festering and feeding the anger of the ancestors who watched in silence. Unbeknownst to Mbongaleni, each moment he indulged in his abuses brought him closer to the edge of his own downfall. For even the mightiest of kings cannot escape justice forever. Right. Njengoba uSolomusa decide ungabuyi. Uzihle sengizomthatha uzoba ngowami. Ngizomshada uzinhle uzobhilonga kimi. Nesihlalo sobukhosi ngizoqhubeka ngibuse manje. Bese ngimshadile. Sembusa nendawo wadlamini. Nale. Ngiyithatha ngikudayisela amamuzi. Hawu. Wemadoda. Bayona le juice. Nidla imali yami kahle hle nidla mina. Ngiyakwazi lo. Ngikhuluma nana niphendule beka la juice la. Ntombazana, beka. Beka la juice la. Wena, beka. Ngikhuluma ezwakala. Setsegcineni manje. Konke ngisho funa kwenzeke nginkani. Nizwile ngithi. Zwakele. Lothe. Wafe mantombazana. Indaba ezithi. Uzama. Ya nibhizi mphephetha abantu abangenamsebenzi la esikoleni. Uba umnyazo wemfuko. Akebe. Umhlaba ngizokubusa ngenkani. Sezwana ngithi. Akekho uzomenzela. Now that Princess has entered the royal palace, she seems certain of Solomusa's return. But Busalapi and Ntandakazi are filled with dread, fearing the calamities that will unfold if he fails to come back. With Mbongaleni having fathered children with all the royal maidens, the ancestors' fury now descends upon the royal house and the entire community, bringing terror and unrest.
This version emphasizes the ancestral wrath and its far-reaching impact on both the royal family and the community. Buselebe phelile. Abantu bayafa phambi kwethu. Uyazi baba bamdlisa uShef. Umbongeleni ungenile esihlalweni futhi usezoshada uzinhle. Uzothatha wonke umhlaba wethu. Awudayisa. Sasala singenalutho. Phelile Buselebe. Yazi silahliwe. Kuzomela sivikele uma simthathe simise endaweni ephephile ekhaya labo babomkhulu iyona kuphela indawo esaphephile. Asikwazi ukuqhubeka sihlalela. Kandokazi angeke. Asikwazi manje sihambe la. Sekhaya lana. Asikwazi manje siphume sihambe. Kumele sihlale la silwe. Silwelani? Uyazi ukuthi umbongeleni ulungiselela ukuthi aqede ngaye yonke into ekhandiwe ubaba. Kuzomela sihambe la. Akakwazi ukuthi ashade uzinhle. Okokuqala okumele sikwenze ukuthi sithathe uma simise endaweni ephephile. Ebese sithatha uzinhle sihambe naye ngoba naye akaphephile. Kahle kahle khona oyedwa ophephile phakathi kwethu. Kumele sihambile. Asikwazi ukuyinqoba lempi le. Angeke siwe ngaphandle kwaSolomuzi. Alright. Sothatha uma nozinhle. Kumele senze sure ngasendaweni esafe. Kodwa lempi ayiphelile. Futhi sasekude kuphela. Kandokazi baba. Akuthembisi. Uzokuphi uthi Solomuzi? Amadoda. Umsangano lo. Imindeni ethi yalama. Balokhu udla okukhona kumbe eqolo. Azuqinisile uThemba. Yabo mina zolokhu bengisekhaya. Ekhaya kulanjiwe, ingane lambile madoda. Akukho ukudla madoda. Kodwa sithi siyasebenza la Nkhosini sikadile. Sikadele lokho mfethu. Yini sikadile? Madoda ngiyanizwa ngiyakhuluma kodwa kuyo yonke into eyenzakalayo yonke lento. Uyedwa umuntu emlesimbheki la. Umbongeleni. Yazi umbongeleni ngicabanga sengakhohlwa uthi wangishaya ngempama. Umkhandli wonke ubuka. Angiyazi into enihlekayo madoda. Wemadoda, niyazi ukuthi umbongeleni lakho uphile top life. Intando emafutheni. Sina sidokho silapha siyahlupheka nemndeni yethu. Niyazi madoda ukuthi masingayiluma engayilungisa into umbongeleni. Nasi. Ngeke ifike inyanga ezaso kulawa indlala. Nyotha ngishongo. Amadoda. Sathembisa ukuthi sovikela lo mbuso. Sovikela njani silambile? Kuyomela sikhulume nenkosi madoda. Okay, ngiyakuzwa Themba. Bese kwenzakalani ngemva kwalokho? Ngoba sazi kahle madoda ukuthi kwenzakalani kubantu abaphikisana nenkosi umbongeleni. Wena sihle. Wazi Dumsana. Khale ngikukhuza ngalento yakho. Umuntu okumbiza ngaleli gama. Mina ngichala unduze imfundo ezimnyama mani. Okay. Asibuyela lo serious. Cala. Wena wayibona ngawakho amehlo ukuthi kwenzakalani abantu abaphikisana nenkosi. Bayafa. Ilokho nikufuna madoda. Wena Dumsana kwethu kungiqinisile lapha. Bamshaya yankoto kodwa bamshaya phambi kwami ngibuka kanje. Bamkhahlisa kwenja. Kodwa niyazwa madoda. Uma sihlalela phansi indaba singenzi lutho. Sina siyafana nabantu abafile. Mina ngimtshele madoda mina undukuzempi. Nyangamane ngife ngelo mndeni wami nokuthi ngibubuku lokhu kuphela ngawani. Ngangene ngenxa yankethe umbongeleni shwe.
Thula. Hey, kwenzakalani? Ungani ungekho endaweni zokusebenza? Mzansi. Nomzana. Kuyomela isikhulume. Imndeni ethi ibulawa endlala. Mina ngicabanga ukuthi angiboni kwenzakalani. Ngiyabona. Kodwa kuzomela nilandele konke okushiwoyo. Ngoba umbongeleni useyinkosi manje. Uma ngakwenzi lokho, ngiyofa nokufa. Ngiyaqonda lokho. Wena. Wena uyinto uthula uthini umbongeleni isichaphaza. Uthula uthini? Kanti hayi. Ngizokucabangisisa lokho. Ucabanga hayi. Kodwa lo mdlaleni udlalayo uyingozi. Futhi angazi ngimele la. Wena nomsebenzini, hambani. Wona ukuthi ukhuluma ngayo. Akusizwe. Hambani. Akusizwe. Baby, sithando sami. Yazi. Ungawari sithando sami. Yabo masendlule yonke lento sizoba right. Once washada nje uZindle lo wale ebukhosini kwaDlamini. Wasayina yonke into, wenza ama deal sizoba right. Ya yazi. Uba nequeen enjengawe. Joba nami ngikhina. Yabona sizoqopha umlando la. Emva usenza lonto. Siphuma kanje. Khulileka sithando sami. Yabona nje uma wenza ngendlela enizokutshela ngayo sizoya kude nawe. Ufuna inkosazo nje nawe. Yabona bazosala bebanga lobukhosi bakhona. Kufana uthi buzacile manje ngoba bazosala ngenalutho. Osala kugcwele isomiso. Mina ngazi abantu abaphesheya. Yabo uma siwenze yonke into. Sojubalala njengamajuba. Sambe seCuba. Uyazi mina lapha ngino connection. Nabangani abaningi hlala isikhathi eside kabi la. Hayi so wenza umlando khuleka. Fanele sinyamalale kusasa. Abayiboni nje bebhekane nesilima. Abazi ukuthi babhekane nobani. Mina ngumnandi phakayiwana. Was born on the summer. Well, I feel so that Nation cross on them. Yeah, you know it. Oh. Was born on the summer. Well, I feel so that the mama way. Was born on the summer. Well, I feel so that the mama way. Was born on the summer. Well, I feel so that the mama way. Ngachanda ngalubona. Ngaqala ngathanda lokho. So that the mama way. Ngachanda ngalubona. Ngaqala ngathanda lokho. So that the mama yeah. Was born on the summer. What I feel so that the mama yeah. Mangina usasa ngalele. Akshoti luto mangina. Go thank you abangali. Ngitela bakithi. Awubhela wena ukholala. Yewe, walokhu ngwayizini. Ukumfundisa. Lo mshado uzokwenzeka manje nenkani yami. Oh. Bazalwane. Ngicela sikumeli sishadise. Sishadise. Lento uzoleyazi. Wena mbambatha umilile lapha. Qhubeka wena. Oh. Mongeleni. Uyamthatha uzinhle njengonkosikazi wakho. Ngiyamthatha. Uyakwazi lokho. Oh, Zinhle uyamthatha umbongeleni. Uyamthatha man. Oh. Hayi, makunjalo ke bazalwane. Asivele
Ngiyawubuyisa lo mhlaba. Amen. Mina njengenkosi isikhathi sokuthi ngibuyise okwami. Solomon. Isikhathi sokuthi ngibuyise ubukhosi bami. Yababona abantu bangakanani? Ufundisa ukhona. Uzinhle ngiyamthatha njengokosikazi wami. Akunjalo. Amen. La. Akunamuntu wanyakaza manje. Nina lapha etafuleni. Hlala nidla ama-snacks kanjani nangidosela amapinini. Sekwanele. Iqiniso kumele livele. Mina ngathengwa ukuze ngiqambe onke lamanga engawaqamba. Njalo. Ikhona iwill elikhuluma lonke iqiniso ngawo konke lokho okwenzakalayo. Ngicela ukuyifunda. Iwill engiyiphethe iyakuveza ukuthi uSolomusa uyena ofanele ukuhlala kulesa sihlalo. Yebo, hayi umbongo. Siyamsakwenze njani ke manje ntombazane khuluma nawe. Ngikhathele mina ukuhlukumeza lo muntu lo. Mbongela nongithembisa izulu nomhlaba. Baqeda lapha nginekusheva ukuthi ngibulala inkosi. Yebo. Khuluma nabo gogo. Khuluma nabo Bhambatha. Nathula isizwe sakonyambo sesibhubha. Cela ukuthi ningikhanyiseleni ke manje. Lalifela imnyama lisikubezele. Ngiyacela ukuthi ngeze. Khanyiseleni. Kunjalo mkhuluthila thina Sinyama sesusiwe. Ubukhosi sebubusisiwe futhi. Siyathokoza kini mathonga kompatha. Kini mathonga kompatha. Kunjalo. Time passed, and with it, the dark shadow that had once cloaked the kingdom faded. Mbongaleni abandoned the throne, slipping away into exile, leaving behind the ruin and fear he had wrought. Slowly, life returned to the land. The people breathed freely once again, their spirits rekindled as the kingdom healed. Prince Solomusa, though returned, felt no pull to claim the throne. With his mother, Queen Mother Tozama, and his wife, the princess, he chose a different path, away from the burdens of rulership. His heart was set on peace, not power. Yet, the throne could not remain empty. The ancestors' choice was clear. Nkosi Zobanami, elder sister to the late king, would take her rightful place. With wisdom earned through years and a heart aligned with the spirit of the land, she was blessed by the ancestors to lead. Under her guidance, a new era dawned, one marked by justice, unity, and a renewed devotion to the ways of old. The kingdom, once fractured, now stood whole and strong, bound by faith in their newly crowned queen.